Singahlala phansi. Praise the name of the Lord. Are you happy? Are you happy? Hallelujah. Ngithanda ukunibingelela nonke ngebizo lika Jesu Kristu engimvumayo njengenkosi nomsindisi wempilo yami. Amen. Sibonga kakhulu inhlangano yanamhlanje, size sicocele kule ndawo sizomdumisa uNkulunkulu. Amen. I have been given an assignment. The apostle said I must, but I must not restrain myself being led by the Holy Spirit to continue with the subject of the second coming. Amen. Isifundisi sonke ngiyasibingelela nabomama, sibingelela abobaba nabomama, sibingelela abantwana abancane, sibingelela abasivakashele nocala ukufika, ngicela sibashayele izandla egameni likaJesu Kristu. Amen. Sizofunda nje indimana ezimbalwa bangcwele ngokusizwa inkosi. La singafinyelelanga khona nami ngiyasho ukuthi iharafu ngizolishiyela kwabanye. Amen. Sifunda incwadi yeZenzo chapter 1 verse 11. Incwadi yeZenzo chapter 1 verse 11. Siyofunda nencwadi kaRevelation chapter 3 verse 10 and 11. Sikhamba ngabo 11 namhlanje bazalwane. Ngelimi lesingisi ifundeka ngalendlela. Men of Galilee, they said, why do you stand here looking into the sky? This same Jesus who has been taken from you in heaven will come back in the same way you have seen him go into heaven. He says, men of Galilee, why do you stand here looking into the sky? This same Jesus, same Jesus, who has been taken from you in heaven will come back into the same way you have seen him go into heaven. Bless the name of the Lord. Amen. Revelation 3 verse 10. Ifuneka ngalolu hlobo. Because thou hast kept the word of my patience, I also will keep thee from the hour of temptations. I will also keep you from the hour of temptations, which shall come upon all the world to try them that dwell upon the earth. Behold, I come quickly, hold that fast which thou hast, that no man may take thy crown. Ngizame ukuyifunda nge-NIV ngoba bengifunda nge-King James noma nge-Good News. Amen. Because you have kept my command to endure, I will also keep you safe from the time of trouble, which is coming upon the world to test all people on earth. I am coming soon. Keep safe what you have, so that no man will rob you of your victory prize. Amen. He says, keep safe from the time of trouble which is coming upon all that will be tested on earth. I am coming soon. He's saying, I am coming soon. Keep safe what you have, so that no man will rob you of your victory prize. Hallelujah. Masifundela isiZulu. Yes. Izenzo, yeah. 11. Madoda aseGalile, nimeleni nibheka ezulwini na? uJesu lo osuswe kini enyuselwa ezulwini uyakuza kanjalo njengalokhu nimbonile eya ezulwini. Revelation 3. Revelation 3 verse Verse 10 and 11. Ngokuba ulilondile izwi lokubekezela Ngokuba ulilondile izwi lokubekezela kwami. Yes. Nami-ke ngiyakukulonda ngehora lokulingwa eliyakufika ezweni lonke lokulinga bonke abakhileyo emhlabeni. Ngicela ukucacisa ukuthi lamagama akhulunywayo akhuluma nguJesu Kristu uqobo lwakhe. Lamagama akhulunywayo akhuluma nguJesu Kristu, akhuluma nebandla lasePhiladelphia concerning his returning, and he says, ngokuba ulilondile izwi lokubekezela kwami. Ngazi mhlawumbe bazathi ngiyagobha bangolosithathu bengingekho, kodwa ngathi ngizokhamba lapho. Amen. Ngokuba ulilondile izwi lokubekezela kwami. Ngicela ukusho, hlobo sami, ukuthi la kaKristu kukhona umlayezo kose uhlezi ugcila engqondweni yakho, ubekezela. Ithi amen. Ngokuba ulilondile. Chubeka mama nayo, ugcine ku-11. Ngiyeza masinyane. Bambisisa lokho onakho. Bambisisa lokho nako. Ukuze kungabikho muntu. Kungabikho muntu. Okwamuka umqhele wakho. Okwamuka umqhele wakho. Bless the reading of your word, Lord, comes from you in Jesus' mighty name. Amen. Hlobo zami, ngivumeleni kancane nje ngisho ukuthi ngokwenza preach preach preach. So I will try to teach and preach wherever the Lord leads. Amen. Sifundile emavikini adlulile regarding ukuhlwithwa, rapture. Amen. If we can recap a little bit, mhlambe ngihlukanise phakathi kokuhlwithwa nokubuya kukaKristu. Kulaba abalifundayo iBhayibheli, ama scholars, iba yingxenye ye subject mawenza i-theology. It falls under eschatology. Eschatology kukhulunywa ngokufa nokwenzeka ngomva kokufa nokugcina kwesikhathi, bese nokubuya kwaKristu Jesu nokwahlulela kokugcina. Amen. It's eschatology. This word speaks of the last things. Eschas meaning last, then logy means study. So amagama, ifocus yakhona ngokwemibhalo, hayi ngokwengqondo zabantu namkha ngokwephilosophy, kutsebhulwa from emibhalweni iy'nkathi zokugcina. Praise the Lord. It's a subject on its own, bangcwele, and I want to say this. Indaba ye second coming yakaJesu Kristu isivumo samakholwayo. As much as sivuma ubukhosi bakhe, the second coming is also a fundamental statement of belief. Kuyisivumo sabakholwayo ukuthi siyakholwa ukuthi uKristu uyabuya. Praise the name of the Lord. So njengokuba kuyisivumo nje, kuyinto eyokwenzeka supernaturally, so not according to plans and programs of our churches and of pastors. It is a heavenly ordained event. Siqale lapho ukuthi njengokuba kuyisivumo nje, enye yento ekwenza ukuthi ubekezele ukuthi ubekezela ngoba uyazi ukuthi khona ozayo masinyane. Right, ake ngiyibeke ngalendlela. I-rapture, umfundisi uyicacisile wathi i-rapture, ukuhlwithwa, ukuthi abakholwayo bahlangana noKristu emkhathini. Right now, ukubuya kwaKristu, abakholwayo beza naye. Praise the name of the Lord. Nasithi uJesu uyabuya, akabuye yedwa, ubuya nabakholwa nguye. Ngoba kunamaculo amanye, ngicoleleni, sometimes ngiyagiya nani, noma ngigiya ngabo left abayi-2, akukhona ujive, but ngiyagiya nani. Ucule ukhuthele uthi izulu liyasetshenzelwa, haya haya, liyasetshenzelwa. Sorry, izulu alisetshenzelwa. Ngicela ukuyicacisa. Uma ufuna incwadi kaJohn, lithi iBhayibheli uyasho, uyama ngesibindi, uthi ngimi indlela, iqiniso nokuphila, akekho oya kubaba ngaphandle kwami. Imisebenzi yakho ayikungenisa ezulwini, ukukholwa nguye. Awuzuzi izulu ngoba usebenzile. Imisebenzi yakho ngemiqhele ukuzuza umqhele, kodwa izulu ulizuza mhlazane wakholwa nguKristu. So ayikho imisebenzi yakho ekudisqualify ukuthi ungene ezulwini. Uyongena nathi, ihlobo sami, kodwa the another aspect that you must understand ukuthi ukuvivinywa kwabakholwayo akusivivinywa kwabantu abangakholwa. Kuthiwa imisebenzi yakho iyohlolwa. Ayihlola ukuthi wena you are no longer going to heaven, but it qualifies you of the crown, qualifies you of a crown. Now, number 2, ukubuya kwaKristu kuyokwenzeka before ukuhlupheka kwebandla. Ibandla ngeke libhekane nezinhlupheko. Uma uchecka ngokwemibhalo, i-rapture, it's an imminent thing. Umfundisi ashilo ukuthi kuyenzeka instantly, in a twinkling of an eye. There are certain scriptures engizowaquota, naye umfundisi waquotile, engifuna ukuthi nawe ugijime phezu kwawo, ekuthiwa nenye yayo incwadi yabaThesalonika, ukuthi uma kuthiwa kuyokwenzeka ngokuphazima kwelihlo, kusho ukuthi amagama kuqala i-rapture, bahlangana naye. uNkulunkulu akavumi ibandla lahlulele ngabantu bezizwe. Ukuhlangana emkhathini naye, it's a secret, it's not a public event, but ukubuya kukaJesu is going to be a public event. Cela kuyibekisa kahle, i-rapture is a secret. Yingakho iBhayibheli lakho, uma ungafuna incwadi kaMatthew from 24, lithi iBhayibheli bathi abanye balima and 25 bobabili kuhlwitho yedwa, kusalo yedwa. Mama kam, njengoba balima nje, akekho waziyo ukuthi loya baba loya besikhonza naye uNkulunkulu umthethe. Uma usele, it's gonna be a secret between yena noNkulunkulu. Uhlangana nomdali wakhe, akahlulelwa ngabantu bezwe, ngoba i-rapture means secret, but the coming of him means public. Now also i-second coming ikhuluma ngendaba yokuthi judgment is removed from believers. Abakholwa nguye abahlulelwa, amen. Kodwa i-rapture yona ikhuluma ukuthi bayasindiswa ekahlulelweni, ngoba iyenzeka ngokuphazama kwelihlo. And then now, okokugcina, i-rapture noma yenzeka ngokuphuthuma kweso, i-rapture ngiyo eyisound emema ukubuya kwaKristu. Ngiyiphinde, bazalwane: when rapture happens imminent, instantly, so i-second coming ngeke yenzeke i-rapture ingakayenzeki. Now sesicacisa naleli verse likaMathewu chapter 25 elithi uma bangathi kuwe, "Nangu uJesu ungaphaya," awuyi. Praise the Lord. Because i-invitation yokuhlangana naye ayicoming from your pastor, it's personal. Praise the name of the Lord. Invitation is personal. The sound of a trumpet of rapture is not heard by all, but the sound of the trumpet of his return will be heard by all. Si clear now? Ngamagama ke manje sikusho ukuthi lapho ku rapture kula umuntu athweswa lengubo esithola encwadini ka First Corinthians chapter 15 from verse 51, elithi lokho kubolwayo kutshaliwe kuvula kungaboli, ha, bese kuthi mamagama okufayo kungabuse kusafa, ngoba lithi iBhayibheli from verse 50 on the same book, ngoba inyama negazi ayinalo ukulizuza izulu. Ngamagama iyakhunyulwa lengubo le, kungene kwingubo engunaphakade, because now we have finished with rapture. We are ready now for the second coming. Now the second coming speaks of him coming in glory. Say glory. UJesu esimlindile, uma ebuya, akabuya athandabuza, akabuyi asaqolela izono. Haleluya. Okumako mhlambe sifunde encwadini yaka Hebrews chapter 9 verse 28 ngesiZulu. UJesu uma ebuya kwesibili, akabuyi azoxolela izono. Ukuxola kwezono kwenzeka manje sisaphila manje, angakabuyi. Ukutheni iBhayibheli uma kushunyayelwa olukholwayo izwi, uyaxolelwa ezonweni zakhe. Sihlalisekile lapho. Now uma ebuya, ubuya ukuzothatha abathengayo, abangebakhe, ngoba ukubuya kwakhe means now he's finally taking the title deed. Uyayisebenzisa le title deed. Uyithola encwadini kaRevelation. But read for me Hebrews 9 verse 28. Kunjalo noKristu esenikelwe kanye Unikelwe ukuba kangaki, bangcwele? Akanikelwi kabili, bazalwane. Akusana ukuthi uJesu angaphanywa futhi enqamlezweni. Uma kwenziwa i-Good Friday, isimemezelo sesikhumbuzo. Akaphanywa futhi ngalowo Good Friday loyo, waphanywa kanye, right? Esenikelwe kanye ukuba athwale izono zabaningi. Uyakubonakala ngokwesibili ngaphandle kwesono kulabo abamlindeleyo, kube ngukusindiswa. Ubonakala okwesibili kulayo abamlindeleyo. We wait for Jesus, we wait for Jesus. Njengokuba ukhonza nje, ulapha nje, you are waiting for Jesus, you are waiting for Jesus. Bazalwane, now comes a challenge. UJesu ekubuyeni kwesibili ubuya kulabo, ngoba kunomzalwane ozoba confused ukuthi ukhulume nge-rapture, ukuthi kwenzakalani emkhathini. Now you are saying ubuya futhi manje emhlabeni. Let me distinguish again. I-rapture, the purpose of it ukuthi uma kuhlwithwa abakholwa nguye. Remember that the message of the gospel, the message of the kingdom of heaven, is to be preached to all people, ne? Umlayezo kumele ushunyayezwe kuwo wonke umuntu. Now uKristu akavumi labo asebahlukumezekile ngenxa yokukholwa baphinde futhi baye kwenye inhlupheko, ngoba kungenzeka umuntu akholwe nguye kodwa angadlulanga kwinhlupheko. Kungenzeka uthi uyakholwa kodwa iy'nhlupheko zokuthi wena, asikhulume ngey'nhlupheko zokuthi uswele imali, hayi, sikhuluma ngey'nhlupheko zokuthi wake waba nosizi nomhelo wokuthandaza, wake waba nalo usizi as they were teaching about an intercessor. What does it mean to forsake yourself and pray for someone? Because indaba yokuhluphekela uKristu akubizi ukuthi umuntu sithi manje akasasebenzi, uyahlupheka, uhluphekela uKristu. No, ukuthi manje kunomthwalo wothando afuna abanye abantu bale experience likaNkuluNkulu, ngoba uma lo mlayezo singathula ngawo, kwabekwa indaba le yokuthi ngemisebenzi yenu liyongena ezulu, kusho amagama nomntwana ozalwa mncane ashona, kusho amagama izulu akangeni kilo ngoba akasebenzanga. Kanti indaba yezulu yumusa wokukholwa nguKristu ophilayo, uKristu owanqoba ukufa. Thanini ke manje sinamalindile kube yimessage yokuhlupheka kwenu ukuthi lo mlayezo ufinyelele endlebeni zabantu bonke, kungabi indaba yakho kuphela. Siyafundisa kithi, bangcwele, ngiyangivumela ngikhulume. Ubuhole obangena ebandleni lase-South Africa ukuthi kwashunyayezwa ngama-benefits wevangeli, akwashunyayelwanga ngama-foundations wevangeli. Anginqabi ukuthi uNkulunkulu uyamsindisa umuntu, izinto zakhe zilunge, angikwali lokho, kodwa into eyasiphula eSouth Africa and nento eyenza ukuthi ibandla la South Africa lilimale, uyazi ukuthi yini? Abafundisi baseSouth Africa basupportwa ngezandla ukuthi ushumayelile. There is no prayer to back that man of God. There are no secret intercessors anymore. Mfundisi Mnisi, ngicela ukubuza ukuthi kuwe nabangakucela esiyabuswa manje, uyohamba ngeprayer? Hallelujah. The church has been crippled because now the church has been seen as a bank where people come and manipulate God to get things. Ukuthi ubufakazi bakho awufakazanga uma ungathi uNkulunkulu ungipromotile. Hey. Ubufakazi bakho awufakazanga uma ungafika wathi uNkulunkulu wangilonda wangigcina la kungadluleki khona, kuzwakala ngathi ubufakazi bakho bubuthakathaka. But once you speak of promotion, once you speak of marriage, once you speak of ekhaya, ngathi songuwe ufakazi leyo, kanti ayisiyo. That is a circus. Kanti eyakaJesu kuba nesimilo sakhe sokuthi ukwazi ukubhekana nezimo that are challenging enough that you stand bold, even if us pastors, we are not there, but you stand firm that Jesus is in the midst of my situation. I will break through alone. That is what has breaked the church in South Africa. That is why even charlatans can cross the border and come here, start churches, because people la emhlabeni, wena uma ungupastor athi bayakwazi usebenza phi, uya kuphi. Hayi, you are not a man of God. Akavele lo yathengisa amanga, uphethe iqiniso, badlule baze bafande amanga wakhe, bawafande, bawafande. Two, ibandla elingathi umfundisi walo kube nguye ophumelelayo, ibandla lingaphumeleli, it's wrong. Ngingakhuluma, niyangivumela? Singathi sikhonza sisebandleni kungithi kuphela abafundisi ngathi siyabusiseka, ungabusiseki usenkingeni. We are in a cult. Hayibo, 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 hayibo. Awukanti ngingakhuluma iqiniso likaNkulunkulu namhlanje? Singathi sikhonza ubona kungabafundisi kuphela abaphumelelayo, ungaphumeleli wena, uku-cult. You are not in the church that Christ is living in. For your personal life must come as a reflection, and we must see ukuthi uNkulunkulu ukhamba nawe, and you must grow from one step to another step. Kungabi into engathi manje ibonakala ngaba testimonies akhuluma ngabafundisi kuphela, etheni mhlawumbe nempumelelo yakho izovela ezandleni zomfundisi wakho, kanti ungazi ukuthi uNkulunkulu utshale kuwe lobo buNkulunkulu obukuye. Once we understand that the God we serve is not limited to the pulpit, is not limited to the church, we will be able to function in a kingdom-minded sense of saying, the kingdom mind sense says to me, when I have been asked to minister anywhere, the first thing that does not come to mind is not to present myself that I'm coming from House of Faith. The first thing that comes to mind is that I must present Jesus Christ who died on the cross. It is a choice. It is a personal choice from an individual to come and sit here. They must not be compelled or manipulated to sit here. Your spirit must be willing to sit here. If you want to see that we are still have not met the kingdom mind, is because when we meet with other believers and when other pastors who are not coming from your own church preach, you don't get blessed. That you must know. I'm talking about a man of God who's in the right stance with God. Uyangizwa? Uma ufuna ukubona ukuthi asikakhuli namkha lento esiyishumayela kwayisiyo, siyaphupha, ukuthi mhlambe ingqondo yomzalwane okhonza nathi acabanga ukuthi intshumayelo yangeqiniso yophuma kuPastor G kuphela, kanti uJesu ozayo uzele ibandla lonke emhlabeni wonke. Now, the Jesus who is coming, the Jesus who is returning, is not returning for the four walls denominations. He's coming for everyone. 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 Lo Jesu esimshumayela kwakazeli ibandla lakho nomfundisi wakho namakomiti webandla lakho, uzela wonke umuntu okholwa nguye. Ithani okholwa nguye. Sime lapha kule ndawo, ayikho enye into ezosiqinisa banqwela. Ngifuna ukunikhohlisa futhi ibandla singalenzi isociety ukuthi siyenze irekhodi lokusonta ukuthi mhlazane ngingcwatshwa, ngiyongcwatshwa ngubani, ngingangcwatshwa ngathi ngiyinja. No, come knowing that you are waiting for Christ. Don't even use your pastor. Ungamhlekisi umfundisi wakho, uhlale kube seduze naye, ngoba mhlawumbe uyabona ukuthi iy'nsuku zakho seyisondele, inkosi ingakubiza at any time. Iza kule ndawo ufuna ukukhula, wazana naye, khule wazane naye. And uma ufuna ukubona ukuthi uNkulunkulu soyakhuluwazana naye, your prayer becomes a bulldozer. May I say this? May I say this? Uyabona emthandazweni, bangcwele, I've said this once, ngibone ingqondo yami iyabuya ukuthi in prayer no giant can be built when they are absent of prayer. No giant, no spiritual giant. Now, for you to be able to be strong spiritually and be able to even stand against powers of charlatans and wizards and witchcrafts and all witches is because you are present in prayer. And I said this yesterday, that if you want to be effective in your prayer, even if you don't shout, you speak mild with a voice. Kodwa umthandazo wakho uphuphise imithi ebakuthela ngayo ukuthi wena noNkulunkulu liyahlangana. Uzitshela ukuthi isikhathi sami noNkulunkulu. And another thing eyenza ukuthi amaKristu abe buthakathaka, akunakho discipline yokuhlangana noNkulunkulu. Asinayo. Let's speak the truth. Le discipline, le habit yokuyakha, ingakho mhlambe nenkolo noma uhambe nomndeni babona isonto, nothing supernatural is happening because there is no discipline in prayer. I am asking, ngiyancenga, ngiyancenga ukuthi le nhlangano mangabe inhlangano yabantu abathi bayakholwa beze esontweni kuphela, ayibe inhlangano yabantu aba supernatural ngemvelo. Ngiyazizwa ukuthi ngithini. Akube inhlangano yokuthi manje uyabona sekuyisikhathi be-matric babaphasa last year, uthi umntwana wakho noma athi uyo-apply esikolweni, kube i-application ekhapha umthandazo womzali evula iminyango. Bathi i-NSFAS thina ngeke simfundele, uthandaze iphendule yona ibuye. Yinto eyenzekayo kumuntu ohlala noNkulunkulu. Ayibe mthandazo wakho wokuthi noma ungathi mhlawumbe uhlezi isikhathi eside ekhaya ungasebenzi, kungabi ukuthi mhlawumbe uya kuNkulunkulu bowufuna umsebenzi. Your character must challenge God to say, "I must answer this one." Yeah, uNkulunkulu kube nguye osikimayo ukuthi, "I must answer this one," ngoba lo muntu uhlezi ezinyaweni zami. Kungaba lihlazo kuNkulunkulu umkhonza uNkulunkulu umphilela ngeqiniso kodwa uyahluleka empilweni. And your life, when you are living it, live it as a testimony to God, not to us. Please, don't make that mistake. Because He is coming. He's coming. And when He comes to meet you. Bazalwane, uNkulunkulu ozayo uyohlangabezana naye uPastor G, amtshele konke. uNkulunkulu ngeke amfihlele lutho. Athi wena mfana, ngenkathi bowushumela namhlanje, zingaki namhlanje? Si5, zi3, ngey3 lento boyishumela nje, boshaya nje into yakho bengingayizwa futhi. Awuna nomkomelo ozowuthola. I'm saying to you, whenever I come and I ascend here, everything has been recorded. What was my intentions? Bengilihlukanisa yini ibandla namkha bengilihlanganisa kuKristu na? It's even worse. Bathi Pastor G ubiziwe, ubizwe inkosi, ethanda inkosi, net naceja ukuthi ubiziwe, uyarecognize ebandleni, yonke into yakhe ufuna ukuyenza kube yiperformance ukuze kubonakale ungathi yena makangekho ibandla liyabanda. That is why the church is weak today. People are performing, Mamnisi. People are performing. Baperforma endaweni wrong engcwele. Ngoba mhlazane ebuya ubhekana nawe. Asikho thina hlobo sami. Nguwe naye niyaqalana. Mina ngiyamthanda umzalwane ongathanda ukugijimeze la. Uyazisiza hlobo sami. Angithi ungenzi. Ngiyamthanda umzalwane ongagijimeze phambili azi kahle ukuthi khona into okumele ayilungise kuqala noJehova. Sikhula nabogogo, ugogo ngokuzavuma, abogogo bebazi ukuthi uyazi kwala bathi kuthethisile angeke aye phambili. Ngibathi nokufakaza uyofakaza. Usaba ukuthi manje usafuna ukuyohlambuluka kuNkulunkulu eze nakuwe mntwana akushayile. Angikwazi ukukhonza uNkulunkulu ngokukhululeka kanti ngazi ukuthi umntwanami ngimlimazile. That was the gospel we knew. Once the gospel returns, Kuleya favor yokwazi ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo nguNkulunkulu wangempela, singayenzi circus lento le. La sobona khona amandla, la sobona khona amandla, la sobona khona amandla. Iyabuyela kulento yayo ivangeli lokuthi lithi liphila kithi, siliphefumula. Umuntu ohlala la aphile, angabekwanga zandla, aphile, ezwa ngena sindwa, kodwa angafiki athole ipolitiki. The way ngicela ukukhuluma nabafundisi, ngiyangixolela, ngixolele bazalwane. The way bafundisi nathi ngendlela sesijwayele ngayo ipulpit ngayo, umuntu emngcwabeni aze athi abazalwane ababuke abamnikeli, ngibuyele emsebenzini. Ngalo mzuzu umzalwane ushonele, kufanele uzomkhuthaza, uzositshela ukuthi abazalwane abanikeli, bowushilo umsebenzi wokuphumela inkosi. Manje wena manje sewubuyele emsebenzini, kanti bowuzele kumnikelo ukuze nguNkulunkulu. Sisemngcwabeni, sizokhuthaza ikhaya elilimalayo. Before usishumayeza sewusitshela iy'ndaba zakho thina esingafuni nokuzizwa, asizanga. The way abafundisi nabo seba-relaxed ngakhona, abasananovalo lokugada ulwimi labo ukuthi sikhulumani, sikhathi bani, kubani. And uma ingalimala kithi siyisifundisi, kulula la ukuthi kulimale, kulula, ngoba what we are speaking is what they are taking and they practice it. Because sometimes akusiyivesi ukuthi ngikhotha amavesi la amaningi a-powerful, ukuthi njengoba ngikhuluma nje izizindlo zami zicabangane. And sometimes ucabanga uma uhamba, bathi the children of a crab, they see the crab. Uma ihamba ngehlangothi, nalo hamba ngehlangothi, uzomangale nje. Sometimes ungasoli ibandla, zisole wena mholi. Hallelujah. Enye ishumayeza, but Jesus is coming. Matthew 24. Matthew 24. Let's read from verse 29. Verse 29. Kepha masinyane emva kosizi lwalezo zinsuku, ilanga liyakufiphazwa, nenyanga ayiyikukhanya, nezinkanyezi ziyakuwa ezulwini. Ngicela lokhu ku-capture ama-signs. Ne? These are signs. Asilinde umuntu asitshele ukuthi uJesu nanja ngaphaya wehlile Moses Mabhida. The signs come first. The signs come first. Then after the signs, then we are going to verse 30. Verse 30. Khona kuyabonakala ezulwini isibonakaliso sendodana yomuntu. Bese zikhala izizwe zonke zomhlaba, zibone indodana yomuntu iza emafini ezulu, inamandla nenkazimulo enkulu. Qaphela ke manje. Kwi-rapture akezi ngamandla. I-rapture uzele mina nawe, akezi ngamandla wokulwa, uza ngamandla oku-embrace. Kwi-second coming ithi iBhayibheli uza ngamandla nenkazimulo. Kwi-rapture he is receiving us. Then kwi-second coming when he touches down uza ngamandla. What does that say to us? I-power, amandla, akungabi yinto esigcina ngayo isi-define njengebandla, kodwa budlelwano naye. Ngizama ukuthini kuwe? Ngiyikhulumile lento, ngiyayiphinda futhi ngiyayikhuluma. Uma uNkulunkulu ufuna ukumsebenzela, ungamsebenzeli ngokufuna amandla, msebenzele ngokufuna ubuduze naye nobungcwele. When other young men and women are raised by God, kuthiwa they are powerful. Don't seek power, seek intimacy and holiness. That is what's going to keep you. Ngoba ukuze kubonakale uhlobo lemvelo yakaKristu kulesikhathi sanamhlanje, bangcwele sibaningi, angitsho. Sibaningi, ungakhohliswa futhi kunabantu abazi amavesi ukudlula mina, bangakushumayeza manje la uye ngaphansi kwesitulo. Njengoba mina ngishumayeza ngathi amabhetri aphelile nje, ngiyakubona abanye niyalala. Sibaningi ezweni leli esikilo namhlanje, but I am telling you, asigcina amandla powerful nezilimi, kuyophela konke. Iprofetho ziyophela, imangaliso ziyophela. Abantu abayomazi ngabantu abanobudlelwano naye through the Holy Spirit. Now this also must tell you and alert you, all believers are to be tested, not to be tempted. All believers are to be tested. I-test isho ukuthi uma ngiku-grade 11 ngibhala i-final exam test, kose nangicothi ukuyidlula ngiyayiqala ngiya kwesinye isigaba. Asizwane bangcwele, ngicela ukuhambe nami. I-test ithini? Uma ngiqeda ukuyidlula le nto leyo ngamagama ngiyasuka ngiya kwesinye isigaba. I-temptation isaphansi, akufani. I-test isho ukuthi manje sihlola ukuthi endleleni oyikhambile ngabe um-understandile uNkulunkulu wakho na, ukuthi uNkulunkulu uma ngaba nguNkulunkulu ophilisayo kuwe bese abe nguNkulunkulu obonelelayo, ungeke umshintshele wena yini? Bese kube yi-test ukuthi angaveli abe nguNkulunkulu obonelelayo aphilise nje kuphela kodwa angaboneleli. Hhayi ukuthi ngoba uyahluleka ufuna lokufakaza ukuthi unguNkulunkulu ophilisayo kuphume kuwe, kuvele ukhulume nangolimi lwakho aze akuthembe ukuthi ngene esigabeni sokuthi ngikubonelele. Awubonelelwa nje kungoba awu-appreciate uma kuphilisa. I-test obhekana nayo ethi uNkulunkulu afuna ukukuthemba ngayo ukuthi uma ngikwazi ukumnika okuncane ngabe uzothembeka kuhambe nami na. So lamandla esikhuluma ngawo akusingamandla wokuwisa izihlahla nani nani nani, amandla kahle kahle wokuvela ukuthi uNkulunkulu wakho umthembe kangakanani, umazi kangakanani. Akavele ayisikhukhula kuwe, uyisikhukhula esitheni sakho, not to you. Can we move? Now, with this, we are also saying, when he comes in glory, he does not come in glory alone. He comes with the believers in glory. Leyo nkazimulo uthi encwadini kaJohn 17, uthi before seyayothengiswa, uthi Baba ngikhazimulise ngaleya nkazimulo yaqala. Now what is Jesus saying? Ngoba sibona umuntu obethwako, sibona umuntu osethengiswe nangoJesus Iscariot, ukuthi ukhuluma ngenkazimulo. Ukhuluma ngenkazimulo before angena enyameni, inkazimulo yokuba ngulizwi azeka ngayo. Remember ukuthi uJesu uqala ngulizwi, afika waze waba yinyama. So ukubuya kwakhe uyobuya ngenyama, ayavela ngulizwi. Uthi kuNkulunkulu ngikhazimulise ngaleya nkazimulo yaqala yokuba uNkulunkulu, ngingabi yindodana. Now when he calls that glory, he's also calling that same glory even to the believers. But I want them to share the same glory. Colossians 3:4. They are coming with me in glory. They are coming with me in power. Colossians 3:4. Nxa ebonakaliswa uKristu ongukuphila kwethu. Yes. Khona-ke nani niyabonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Khona uma ezobonakaliswa uKristu engukuphila kwani? Engukuphila kwethu. Isivumo lesi bangcwele. uKristu ungukuphila kwethu. Asihlabeli mahala le ngoma, iscripture le, ungukuphila mancebaya liyeza ku aweli manzi ngqongqoshe wezulu uphila. NguKristu ongukuphila kwethu. Why? Lithi iBhayibheli nafa kanye naye. Yabona, ukufa lokhu esiku-experience ukubulungwa komzimba, ukubola komzimba. Umoya wakho awufana kubhekana nokufa. Forget. Nafa kanye naye, navuswa kanye naye, ngoba ungukuphila. The same Jesus, ngithanda incwadi ka-Acts, uthi the same Jesus Christ that you saw who went up in heaven is coming again to you in that same form. The same Jesus. Akathi omunye uJesu, ngoba kwenza kube khona abanye aboJesu, kodwa uthi the same Jesus, yena loyo Jesu owanyuka kini uyeza ngaleyo nkazimulo. Manje la uthi ubuya ngaleyo nkazimulo imbesa nina. Ngoba ukubuya kwakhe, bangcwele, akabuyi nje kuphela mhlawumbe azobonwa izizwe zithuthumele, kodwa ukuya umbesa thina silibandla, siyihlobo labantu esiyombeswa inkazimulo engunaphakade. Hlobo zami, come with me, say amen. Siyihlobo labantu esimbathiswa divinity, ubunkulunkulu kuyobizwa kithi, ngoba silihlobo labantu esamlinda. Uthi uPaul makatshela ibandla laseKorinte, 1 Corinthians chapter 16, uthi kibo nanini ukuthi lo ozayo kulabo abangamkholwa uyisiqalekiso, ngoba uyabhubhisa, kodwa kini enimkholwayo nina kumele nithi, "Buya Nkosi," ngoba uza ngokuthula nentokozo. Buya Nkosi, Maranatha, buya Nkosi. When he comes, he comes with glory. He comes to clothe you. And uma eza, uPaul utshela ibandla laseEfesu uthi ningaze nimkhube uMoya weNgcwele, chapter 4 verse 8, ngenxa yokuthi navalelwa ngophawo lakhe ngosuku lokuhlengwa. That is the day of his coming. Thanini manikhuluma ngayo uMoya oNgcwele, nazi ukuthi uyi-seal oyi-magnet ohlanganisa naye lo esikholwa nguye. Hallelujah. As I close, at times amaphutha esiwenzako kingaba ngiwo asenza kungathi sibe stark ekumkhonzeni uNkulunkulu, kanti siyakhohlwa ukuthi amaphutha asendleleni kungubufakazi. Ngizweni, ibandla likaNkulunkulu, umuntu uvamise ukuthi enze amaphutha. Ngifuna ukuyiphinda, iphutha uNkulunkulu empilweni yomuntu uyalivumela, hayi ngokuba kuyiplani yakhe, ngoba uma unguNkulunkulu ohlengayo, uNkulunkulu ubeke iplani epheleleyo njengomzali. Now, all parents here in the house will agree with me, akekho umzali okhulisa umntwana ukuthi abe isigebengu. Yabona? And futhi ungazithathi usigabisele ukuthi umntwana wakho akhulile. Umusa kaNkulunkulu ukuthi umntwana ukulalele, akhula ngendlela. Now noNkulunkulu naye, njengoba silethile lapha, ngoba sinento ekuthiwa yi-choice, ukuzikhethela, free will, uNkulunkulu ubeka uhlelo lakhe ngempilo zethu, kodwa izivivinyo zifike zisishidise, zisuse, kodwa akusihlelo likaNkulunkulu. That is why nasemngcwabeni lingathi ihlelo likaNkulunkulu ashayise imoto afile, lithi hayi, ihlelo likaNkulunkulu. No, it is not the plan of God. Ma circumstances afikileyo empilweni yakhe. God would not allow a woman to miscarry. Maphutha afikayo endleleni aletha isitha. God will not. And bathi baya bathi God works in pain. Yes, I agree. But kunezinto uNkulunkulu angazivumeli zingene empilweni yomuntu. Kunehlelo alibekile eli-perfect, athi encwadini kaJeremiah 29, "I have good plans for you." Miscarriage cannot be a good plan. In what world? Njengawe ungumzali, umntwana wakho uyalimala makadla idakamizwa, akusihlelo lakho ngaye. NoNkulunkulu akanahlelo linjalo ngawe, akanalo. But as your life goes, mistakes are bound to happen, and the Bible says the righteous man will fall six times; on the seventh times God will raise him up. I am saying this, I declare as a child of God, even if you have fallen, you shall arise by the power of Jesus Christ. Amandla, hayi abantu abebezelwa yithi, kodwa kunamandla atshaliwe from emaphakadeni empilweni yakho. Uthi makhuluma kanjalo, athi ngikwaze ungakabelethwa, ngikwaze usesengaphakathi konina, bangacabanga ukuthi igama lakho nguJeremiya, kodwa mina nginguNkulunkulu, benginohlelo ngawe, ngalakha laphelela, ngakwenza ukuthi ume umele izwe. Sikhuluma nabantu namhlanje, uNkulunkulu ngokohlelo lakhe bamele izwe, ihlelo likaNkulunkulu, kodwa izinto ziyenzeka endleleni. Things happen, things happen, and izinto mazenzeka zenzeka umuntu olungileyo nomuntu, kodwa izinto ziyenzeka. Kodwa ekwenzakaleni kwezinto, linda, kunenkanyezi ezovela. Ufana namadoda asempumalanga ukuthi sibone inkanyezi yakhe, uphi lo ozele? Linda, ngoba uyabuya, uyabuya ngenkazimulo, bangcwele, ubuya ngamandla, ubuya kulanda abamlindileyo.